Umqeqeshi Orlando Pirates uveze ukuthi ukunqoba kweqembu lakhe iMamelodi Sundowns ngeke kusho lutho uma behluleka ukuwina kwamanqamu eM10-8. iPirates ifinyelele kwamanqamu ngokubhaxabula iSundowns ngo-4-1 sekuhlanganisiwe amapenalty ngomgqibelo kulandela ukunqoba ngo-2-2 sekuhlanganiswe yonke into. Ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela yangemuva komdlalo, lo mqeqeshi ugcizelela ukubaluleka kokuwina kwamanqamu, wathi ukufinyelela akwanele. iPirates izobhekana neStellenbosch kwamanqamu ngemva kokuthi iqembu laseKapa lidlale ngokulingana ngo-1-1 nesekhukhune ngomgqibelo lanqoba umdlalo walo wandulelo wamanqamu ngo-3-1 sekuhlanganiswe yonke into. Ngonyaka odlule iPirates yahlula iStellenbosch ngo-3-1 kowamanqamu yathatha le ndebe iminyaka emithathu ilandelana ngaphansi komqeqeshi uJose Rivero. Lokhu kungokwesine kulandelana ukubonakala kwamanqamu kwaleli qembu. Ebuzwa ngokukhahlela kwamapenalty, umqeqeshi umile kwelokuthi impumelelo yabo ayidalwanga inhlanhla. Wachaza ukuthi bachitha amasonto amabili kuya kwamathathu bezilolongela ukukhahlela kwamapenalty njengengxenye yokulungiselela kwabo. Wathi kuyingxenye yomsebenzi. Lo mqeqeshi uphinde wazwakalisa injabulo nokubonga okukhulu ngempumelelo yeqembu, ebonga ukusebenza kanzima nokuzinikela kwabo. Ubeziqhenya ngokudlala kwabo futhi ebonga ukwesekwa kubalandeli beqembu. Uma kubhekwa phambili, umemezela ukuthi iqembu lakhe lihlose ukunqoba yonke imidlalo kusukela kuleli phuzu kuya phambili. Uveze ngokuzethemba ukuthi inhloso yeqembu ukuthatha indebe yeligi kuMamelodi Sundowns kule sizini ekhombisa isifiso sabo sokudla umhlanganisi emqhudelwaneni wasekhaya.